isihogo sikhona. Oh, yeah. Isihogo sikhona. Yes. Akhathaleke noma umuntu uyasiphika. Athi asikho. Yebo. Abanye bazobenza ihlaya athi ngosithela ngamanzi. Oh. Ubo ikamelo lesibili abaningi liyabadida baba umfundisi uShabango. Yep. Ikamelo lesibili iparadise. Lana okusempeleni iHaydesi liseduze lihlukene lisondelene nechibi lomlilo. Ngenye indlela umlilo ovutha ngala yiwo lo isicebe esuzwayo ubhayela ukuthi simele silishumayele ivangeli ngempela ukuze kungabi bikho umuntu oyolahlwa ajeze ahlulelwe ngalendlela. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele sibonge nepresence kaMoya oNgcwele khona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mhlawumbe uyaqala nje ukuhlala nale channel ngizothi ungasashintshi. Ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqeda la na kanjani impela yobusizakele. Ngiphinde ngibonge nje kubazalwane kuyindawo zonke ngokuthi niukhulise lo msebenzi, ni subscribe, ni sharele nabanye ngoba once indaba wabona ukuthi usizo sinathi siphinde sidlulisele nakwabanye nabanye nabo bayidlulisele kwabanye kusizakala abantu abaningi. Iyona inhloso yalo msebenzi esiwenzayo ukuthi nje kungapheleli kuthina nathi sidlulise kwabanye nomunye adlulise kwabanye. Siyabonga ama comments amahle nokulike nokusubscribe. Siyabonga nje kakhulu futhi nakuma channel members siyanibonga ngesupport yonke support evelayo nemikhuleko. Siyabonga Nkosi nje inigcine nonke kuyindawo zonke nibusise. Namhlanje futhi angingedwa yilokhu ngavakasha ngaba khona eShowe ngikhona la impela nje hayi nenqiwa mhlawumbe sengoze ngilithola impela. Bathi ke nje siyabonga kakhulu nginomfundisi wethu lapha umfundisi umpostoli uNcube olokhu esipha nje ngokusizwa inkosi naye. But before siye kude ake siqale ngokuthi simbingelele naye futhi abingelele. Siyawelcome nje siyabonga kuhlezi kuyi-honor ukuba nawe nje siyakurespecta kakhulu hayi kancane nokuthi ube willing ukuthi yazini angifuni ukuyigodla kube yindaba zami ngedwa lezi noma zaba few uthi wonke umuntu akasizakale so much as nje message i-reach kusizakala abantu abaningi. Siyakubonga lokho kakhulu ngawe. Ngiyabingelela baba Shabango. Yebo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Amen. Ubumnandi bokuba kule podcast. Yebo. Abuchazeke. Amen. Sibusiso engisizwa ngiku podcast iKota 2 Media. Yebo. Ngithokoza kakhulu nje ukuphinda ngibe kanye nawe. Ngibe nombukeli ku Kota 2 Media podcast. Yebo. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo ukuthi okuphakwa la kuphakwa izwi likaNkulunkulu. Yebo. Kuphakwa ukuphila. Ukuphila. Okudengwa inoma ubani. Yebo. Okudengwa abantu, okudengwa umbukeli weKota 2 Media. Ezwe ethola ukuphila. Azi ukuthi mangivakashela le TV podcast kukhona ukuphila engizokuthola. Amen. Ngakho ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi wamlalela uNkulunkulu ekhuluma kuwe wenza futhi wangagcina nje ngokulalela kodwa wakwenza ngoba naku namhlanje noma kulezi insuku sinawe la eShowe. Amen. Sikubambile la eShowe. Yebo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Mbukeli weKota 2 Media. Yes. uNkulunkulu akakubusise nawe. Usabukela le channel. Futhi ke ngifisa ukuthi ngithi kuwe uJesu umsindisi, uJesu umphilisi. Usabukele nje le channel. uNkulunkulu akakubusise. Futhi yamukela
lokhu uNkulunkulu azokuphakela kona nazo ukupha kona okuyizwi lokuphila. Amen. Ngoba la sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu. Yebo. Babushabanga sikhulumi ngezinye izinto engaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Sikhuluma izwi likaNkulunkulu. Yebo. noJesu wagcizelela wathi umuntu angephile ngesinkwa sodwa kodwa ngamazwi Yebo. avela emlonyeni kaNkulunkulu. Amen. Amazwi ke yizwi likaNkulunkulu yilo leli mbukelo weCotato Media esikulethele lona lingaxutshaniswe nalutho. Yebo. Liyizwi nje likaNkulunkulu. Lodwa. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Ngifisa ukuthi ke Yebo. mbukeli weCotato Media ke singene kule ndaba engathi mina indaba endabeni baba umfundisi uShabango. Yebo. Ngoba sikuthola ezwini likaNkulunkulu. Yebo. Isihloko nje engizothi ngizosethula kumbukeli weCotato Media isihloko esithi isihogo sikhona. Oh, yebo. Isihogo sikhona. Yes. Akhathaleke noma umuntu uyasiphika athi asikho. Yebo. Abanye bazobenza ihlaya athi ngosithela ngamanzi. Oh. Ubone ukuthi kuhlwile Kakhulu. kusahlwile. Hey. Isihogo sikhona. Yebo. Noma ngabe umuntu uyasiphika ngoba ngizoxwayisa umbukeli weCotato Media ukuthi mawuhlangana nomuntu ethi isihogo asikho Yebo. obaleka ubaleka ushiya isithunzi Yebo. ngoba usho into ephambana nezwi likaNkulunkulu. Yebo. Noma mhlambe athi kuwe uJesu umfana. Thina simazi uJesu eyinkosi umsindisi empilweni zethu. Amen. Esiza impilo zethu. Yebo. Manje kumele sibuye siqwashise baba umfundisi uShabango ngezinto okungenzeka ukuthi umlaleli noma umbukeli weCotato Media Yebo. uma ngalitholanga iqiniso lezwi likaNkulunkulu ayithole seduka. Ayithole seduka. Yebo. Ngoba kukhona ukweduka la ngaphandle. Yebo. Kukhona ukweduka abantu badukiswa. Ngakho ke ingakho namhlanje uNkulunkulu ugcizelele nje ukuthi ake uyimbule lento ake uyivezobala. Yebo. Ukuthi noma ngabe umlaleli noma umbukeli weCotato Media ube ngazi noma mhlambe kwathiwa kuye isihogo asikho. Yebo. No wakukholwa lokho. Mhlambe kwathi uJesu umfana wakukholwa lokho. Kodwa futhi ngibuye ngiyibuza umbuzo baba umfundisi uShabango ukuthi makuthi isihogo asikho umuntu ezongitshela ukuthi isihogo asikho pho uthi angenzeni ngoba ngiyeke phela ngiphila impilo engiyithandayo kanti asikho isihogo engempela pho uyikhathaza ngani ukuthi uloko ungilandela ngoba ungilandela nani ngoba nesihogo asikho uqinisile uyayibona lento ukuthi nombukeli nje weCotato Media uyayizwa lento ukuthi ayinako ukuhluzeka impela ayinawo umqondo uma usuyibhekisisa iyona nje ngokwayo iyodwa. Yes. Pho uthi angenzeni ma ukholwa wena ukuthi akukho ukuthi abantu bayojeza bayekeke kusho ukuthi amangezojeza umuntu abayekwe abantu. Kodwa izwi likaNkulunkulu uJesu uyakhuluma ngakho ukuthi kukhona ukuthi ukwahlulelwa okufanele umuntu akugweme. Yingakho noma ke siqale nje ke sithathe lapha uJohn 5 senzele ukuthi umbukeli weCotato Media simhlaziyele nje lokho esisakhuluma njengamanje. Yebo. kuJohn 5 awusithathele nje uverse 24 ke sizwe ukuthi uthini mbukeli weCotato Media ngoba ngisamngenisa nje sisazojula endabeni ukuthi masithi isihogo sikhona ngempela. Yebo. Yebo. John 5 verse 24. Yebo. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. uJesu uthozwa izwi lami enze njani akholwe ongithumileyo. Yebo. Unokuphila okuphakade. Kukhona ukuphila okuphakade. Yebo. Yikho lokho esikwamukele ngokwamukela uJesu. Yebo, qhubeka. Akayi ekwahlulelweni. Akayi ekwahlulelweni. Uyayibona le ndaba mfundisi ukuthi kukhona ukwahlulelwa. Yebo. Kodwa ozwa izwi lenkosi uJesu Kristu akholwe
Yes. amamukele uJesu Kristu Yep. akholwe uthi akholwe ongithumileyo Yep. unani unokuphila Nokuphila okuphakade okuphakade. bese ngaleyo ndlela usephumile ekwahlulelweni Yes. lithi izwi likaNkuluNkulu akasayi ekwahlulelweni ngeke athi mayedlula lemhlabeni alahlwe ekulahlweni kwaphakade Yeah. ngoba uzwe izwi Yes. naleli nje sisakhuluma nombukelo wekhotha to meter uzwe izwi wakholwa Yebo. ngoba enye futhi indaba ebalekile baba umfundisi uShabangu ukuthi njengoba kunale channel ikhotha to meter TV Yeah. kubalulekile ukuthi umbukeli wale channel alizwe izwi akholwe Yes. angagcini nje ngokulizwa kodwa akholwe Alizwe, ngoba ukukholwa kwakhe Yeah. emukela uJesu Kristu Yeah. ukusizakala kwakhe Unokuphila. kusizakala unokuphila okuphakade Yeah. akaye kwahlulelweni Yeah. bengisamdonsa nje umbukeli ukuthi ngifuna ukuthi umqondo wakhe ubuye ekuthenini akubone ukweduka ukuthi angadukiswa Yeah. azi ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithini Yebo. izwi likaNkuluNkulu liyakhuluma nangokwahlulelwa ngaleyo ndlela ngeke sithi umuntu ngeke ajeze ngeke kwenzeke lutho kodwa umuntu uphuma kulokho usinda kulokho ngokuthi akholwe yizwi uthi uJesu akholwe yizwi akholwe ongithumileyo Yes. akasayi kwahlulelweni Yebo. yebo baba liphela lapho Iqhubeke ithi kepha usephumile ekufeni. usephumile ekufeni lokhu kufa izwi likaNkuluNkulu elikhuluma ngakho baba umfundisi uShabangu Yeah. likhuluma ngokufa kokulahlwa ukufa kokulahlwa ekulahlweni kwaphakade Hey. ukufa ke lokho Yeah. ngoba ngeke uphinde ubonane noNkulunkulu Yebo. ukufa ufe ukufa kokulahlwa Yebo. ingakho ke kuthiwa akasayi ekufeni Yes. usephumile ekufeni yebo qhubeka Bese ithi wangena ekuphileni. uphumile ekufeni wangena ekuphileni Ekuphileni. khona la kufanele uphume khona la kufanele ungene khona Yebo. mbukeli wekhotha to meter asiyenike kule ndaba ngiyazi umbukeli manje uyasho ukuthi hayi ngilindele phela umfundisi ukuthi ayichaze le ndaba esihogo ngoba impica abadala Yeah. iyabadida abanye njengoba ngisho nje abanye bathi asikho Yebo. manje ukuze umbukeli avikeleke Yebo. azi ukuthi yini ekhufundiswa yizwi likaNkuluNkulu isihogo ke sikhona sihlukene mhlawumbe umbukeli ngizomnikeza nje ukuthi sigabeke igaba ezingaki esizoyifunda la ezwini likaNkuluNkulu Yebo. sigabeke izigaba ezinhlanu Yebo. kusho ukuthi amagumbi akhona akusiko nje thina sasazi ukuthi makhulunywa ngesihogo mfundisi ukhulunywa ngomgodi nje owodwa ichibi lomlilo nje kuphela singakalifundi izwi likaNkuluNkulu futhi singakakhanyiselwa izwi likaNkuluNkulu kodwa ke ngifisa ukuthi siqaleke baba sibheke igumbi lokuqala elibizwa ngesiGreek kuthiwa iTartarus indawo elinye igumbi elikhona esihogweni ongazi ukuthi yini igumbi noma enzo i-room. yes Ama-room. i-room yeah sinamakamelo mhlambe ngolimi sinamakamelo ayisihlanu Yes. bamba lapho mbukeli Yebo. sinamakamelo amangaki ayisihlanu ake siqale ekamelweni lokuqala elibizwa ngesiGreek kuthiwa iTartarus ikhona esihogweni elinye lamakamelo asesihogweni kukhona okukhona futhi phakathi kulelo kamelo ngoba ikamelo nekamelo sifuna ukubheka ukuthi yini ephakathi ngoba zonke lezi indawo ziphansi ziyisihogo kodwa zihlukehlukene phakathi yebo baba ngicela usifundele u2 Peter 2 uPetro wesibili isahluko sesibili uverse 4 noverse 6 nangu umbukeli eqala emangala manje ukuthi hawu kanti isihogo omunye uthi nami ngumzalwane kodwa bengingazi ukuthi kanti isihogo sinama division sinamakamelo akhona okufanele uwazi nawe ke njengomntwana kaNkuluNkulu okholwayo ukuthi izwi likaNkuluNkulu lithini ngicela usifundele baba umfundisi uShabangu noma ke sifunda esizulwini
mhlambe ulimi luka George futhi libuye lucacise kahle ama definition acace kahle kodwa isiZulu ngiyakholwa naso sizosiza okunye ngikugcizelele ngokucacisa kumbukeli ukuthi kusho ukuthi lokho. Yebo, 2 Peter 2 verse 4. No, yes. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo. uNkulunkulu akayekanga ingelosi ezonileyo. Awulaleleka. Bathi abantu abanye akukho ukujeziswa ngithi. Yebo. Anesihogwa sikho. Basho njalo. Kodwa kuthiwa uNkulunkulu la wayijezisa ingelosi. Yebo. Ngoba zonile. Yes. Ngicela usiqalele phansi. Khona ikhethini elimbulekayo la. Yes. Neingelosi zajeza nazo. Yebo, ngicela usiphindele nje. Senzele umbukeli. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo. Akayiyekanga ingelosi ezonileyo. Yebo. Ya ukuthi hayi sekuphele kanjalo nazo zajeza zathola isijezo. Yebo, qhubeka ke. Kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni. Wazinikela. Uyabuzwa lokho mbukeli weQuarter to Media. Yebo. Baba umfundisi uShabanga akusho umfundisi uNcube. Yebo. Kusho izwi kaNkulunkulu. Izwi. Ingelosi zaphonswa nazo. Yebo. Zonile zaphonswa kuphi? Esihogweni. Yebo. Emigodini yobumnyama. Emgodini yobumnyama. Ukuba zigcinelwe ukwahlulelwa. Zigcinelwe ukwahlulelwa. Yebo. Ziphonswe lapha isitokisike lesi. Leli kamelo lokuqala esikhuluma ngalo liyisitokisi seingelosi. Ngoba zilindele ukwahlulelwa. Yebo. Khumbula phela ukuthi ingelosi ayisiba abantu. Yebo. Zigwetjwe zijeze njengathi njengomuntu. Owenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ukujeza kwazo kuhlukile. Yingakho zinekamelo lazo noma zinesitokisi. Angibeke kanjalo ukuze umbukeli ayizwe kahle le ndaba weQuarter to Media ukuthi isitokisi lesi. Yes. Seyingelosi kodwa. Yebo. Akukho umphefumulo womuntu lapha. Kodwa isesihogweni khona. Yebo. Sizakhuluma ngegumbi lokuqala ngekamelo lokuqala nje ukuthi khona ingelosi phakathi. Yebo. Ezona zilindele ini ukwahlulela. Yebo. Ya, iseTartarus la. Yebo, qhubeka ke. Ugcine kuverse 6 baba. Verse 5. Yeah, verse 5. Nezwe lamandulo engaliyekanga. Nezwe lamandulo engaliyekanga. Kodwa wamlondoloza uNowa. Wamlondoloza uNowa. Angithi kwake kwaba khona uzamcolo. Yebo. Abantu bonile bajeza kwahlulelwa umhlaba ngozamcolo. Yes. Lezi ingelosi lezi elikhuluma ngalo izwi likaNkulunkulu la. Elikhuluma ngazo la izwi likaNkulunkulu. Yilezi ezona ngesikhathi sika Noah. Yilezi ezona ingakho izwi likaNkulunkulu lisikhomba lemuva ukuthi zize lezi ingelosi ziphonswe nazo esihogweni. Zilindele ukwahlula ilezi ezona ngesikhathi sika Noah. Zona kanjani? Mhlambe kufanele sithi uqhubeke ufunde ba. Okay. Yathanda ukuthi naye. Yebo ba. Kodwa wamlondoloza uNowa umshumayeli wokulunga engowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesabi uNkulunkulu. Zona kunengelosi ezona eTestamenteni elidala. Yebo. Khumbula ukuthi kunengelosi ezona zeza emhlabeni zangena phakathi kwabantu. Mhlawumbe ubaba uyayifunde leyo ukuthi zathandana noma zaganana nabantu. Oh yebo. Lokho kwakuyinto ephambene ngoba zona olunye uhlobo abantu baholunye uhlobo. Lezo ingelosi noma lingakuvezi lana mase sifunda la kuPetro ungaveli kodwa kukhonjwa lapha ukuthi khona ingelosi ezona even before isikhathi sika Noah ezahlelwa isiqalekiso nazo lezo ingelosi yizo lezi ezafakwa esitokisini elindele ukwahlulela noma ke siphinde sifundeke ekaJuda
ngifisa ukuthi le ndaba engathi singacathula kahle nje kuyona baba umfundisi uShabangu ngoba nawe umbuzo obuza awuyibuzeli wena wedwa ubuzela nombukeli ukuthi njengoba umbukeli ehlezi nje ebukele le channel kufanele acaciseleke. Yebo baba, ngicela ke sifunde ekaJuda isahluko sokuqala usifunde uverse 6 noverse 7. uJuda ngale masiya mbukeli encwadini ngasencwadini yesambulo sithola incwadi kaJuda ine chapter nje eyodwa sofunda uverse 6 noverse 7. Ithi la kuverse 6 nezingilosi ezingagcinanga ubukhosi bazo. Nakho ke uyaphenduleka baba umfundisi uShabangu. Yebo. Angifuni ukuphendula ngamazwi ami. Angifuni umbukeli ukumphendula weKota to Media ngamazwi ami. Sifuna ugcile ezweni la. Sigcile ezweni la. Nansi ke impendulo umbukeli weKota to Media qhubeka baba ufunde ukuthi zona kanjani. Awumcela ubaba amphindele. Nezingelosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo. Yebo. Izigcinele ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Zigcinele ukulahlwa lezi zingelosi. Zilapha eTartarus la zikhona. Zigcinele ukulahlwa. Yebo. Masifunda sitadisha ngokujula kwetheology nencazelo yamagama futhi kakhulukazi mawudadisha ngolimi lweEnglish kucacisa kahle kuyiveze lento icace kahle kodwa ke ngisho ukuthi njengoba ngikuchaza nje ngenzela ukuthi umbukeli noma sikufunda lezizulwini kodwa abe nencazelo ecacile ukuthi kwenzakalani la ngalezi zingelosi. Yebo. Asidluleke ngoba amakamelo baba maningi lamakamelo. Yebo akunankinga. Mayo 5 asidlule mhlambe sidlulele ekameleni lesibili ubaba uthini leli lokuqala liyezwakala ingelosi zesitoksini silindele ini ukwahlulelwa akuzona lezi ingilosi ezalahlwa noSathane akuzona lezo ezona after vele lezo ingelosi ezalahlwa noSathane zamadimoni. Yebo. Kodwa kukhona ezona nazo lezi izwi kaNkuluNkulu eliveza ngazo ukuthi ukona kwazo kwenza ukuthi nazo futhi zilahlwe zigcinele usuku zifakwe stoksini zigcinele usuku lokulahlwa. Yebo. Usuku lokwahlulelwa ukuthi nazo ziyohlulela. Iyamangalisa lento baba umfundisi uShabangu ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. Into engiyitholayo la uNkulunkulu uyasizonda isono. Ingakho uJesu wafa esiphambanweni ngenxa yani yesono. Wafela thina sasonile thina. Ithina sasifanele ukulahlwa. Ithina sasifanele ukujeza. Mbukeli weKota to Media. Kodwa ngoJesu Kristu ngiphakamisa izandla ngithi udumo kweliphezulu ngibonga umusa kaNkuluNkulu ukuthi ukuba uJesu akezange emhlabeni ngabe sisekulahlweni siyekulahlweni kwaphakade kodwa ngoJesu Kristu nombukeli obukele le channel uma naye engathatha isinqumo athi nami angifuni ukulahlwa kodwa ngifuna ukuthi ngibe noNkulunkulu emaphakadeni. uJesu abe inkosi empilweni yami ngila emhlabeni. Kufezeke izwi kaNkulunkulu othoza izwi lamakholo ongithumileyo unokuphila okuphakathi usedlulile. Yebo. Ekufeni. Usedlulile akasayi nasekwahlulelweni. Kuthiwa nje akasayi irobot maqondana nokuthi aye kwahlulelweni selibovu. Selivalile umuntu okholwa inkosi uJesu selithi hayi lo akasayi kuphi ekwahlulelweni. Kodwa nazi ingelosi zilindele zisesitoksini seTartarus. Ake sibukeke ikamelo lesibili. Yebo. Ikamelo lesibili abaningi liyabadida baba umfundisi uShabangu. Yebo. Ikamelo lesibili iparadise. Paradise ikamelo lesibili. Iparadise abanye noma bakuphambanise ngoba iparadise indawo la
sisazofunda amavesi kodwa ngisafuna ukumbukeli ukumbeka esithombeni. Yeah. Indawo la kwakugcinwe khona imphefumulo yabazalwana abakholwayo beTestament elidala ngoba bona bagcinele ukulahlwa. Babegcinwe la kuleli gumbi elikhona elibizwa ngokuthi ikamelo elibizwa ngokuthi iparadise. Ingakho kwathi ma uJesu ebethelwe esiphambanweni wafa wangcwatshwa. Kwathi ma esevuka ngosuku lwesithathu. Yep. Evuka enqoba ukufa, enqoba umnikazi wokufa, enqoba uSathane, enqoba amadimoni. Wavuka nezikhiye, wavuka ephethe ihluthulelo wathi ngiphethe ihluthulelo zokufa nezeHades esho ukuthi ukufa ngikunqobile neHades ngikunqobile. Yebo. Manje ke kuthiwa lapho baphuma abangcwele bavuka naye. Bavuka baqhamuka naye ngoba wayephansi naye emathunjini omhlaba. Wafika washumayela emoyeni washumayela ukuthi mina Jesu sengifikile. Wadlula lapho wangena eparadise. Eparadise kuleli kamelo elingapha eparadise wathi phumana sambeni Abraham uMose nobani waqubuka nabo babonakala behamba eJerusalem. Ngiyacabanga ukuthi kwakikiswa. Babumfundisi uShabango ukuyicabangela nje ukuthi awu nampo Abraham nampo Mose babefe bekholwa kodwa. Yavuka nabo iwundlu likaNkulunkulu. Yebo. Ngosuku lesithathu babonakala emva kweinsuku ezithile bake bahlala nje isikhathi impela kodwa kwathi ukuhamba kwesikhathi nabo banyamalala okusho ukuthi basebenyukileke ngeke basabuyela lapha. Le ndawo isivaliwe. Sivaliwe lela kamelo lela lavalwa. Akusekho umuntu umphefumulo womuntu ophuma kumuntu la emhlabeni uye phansi. Umphefumulo womuntu sophuma uye lapho kukhona uJesu. Yes. Uyohlangana noJesu. Umuntu ofa ekholwa manje inkosi uJesu Kristu. Akusekho ndawo yokugcina okwesikhashana ngoba iparadise lali temporary ngizothini lalifana nani nesquatter camp ukuthi sisazonakhela izindlu. Ngiyalinganisa nje ngizama ukwakhela umbukeli weKota to Media isithombe ukuthi iparadise lali indawo yesikhashana ukuthi ngoba uJesu akakafiki. Yep. Uyena ozofika afeze inkonzo yokuphiliswa kwabantu yokukhululwa kwabantu nokusindiswa kwabantu bese kuthi nalaba ke abebevele bekholwa avuke nabo esehamba nabo. Baba umfundisi uShabango ngikholwa ukuthi kuyacaca. Sisazongena ezweni likaNkulunkulu. Sikhuluma ngeparadise. Yebo. Esithi ikamelo lesibili ngokwahlela kwami la. Ake sifundeni ke ezweni likaNkulunkulu. Sibuke uLuka 23 uverse 43. Sibuke uLuka 23 verse 43. Baba ungixolele mangifundisa ngisuke ngibe nalomthwalo naleyo passion yokucacisa izwi likaNkulunkulu ukuze umbukeli weKota to Media angasho ukuthi khona la ngihambe ngasala khona. Ngijabula kanjalo nami. Yebo baba, ngicela ufunde baba uqhubeka. 43. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Nakho ke uyayizwa indaba baba. Yebo. Angithi uJesu lengo siphambanweni. Yebo. Nasi selelesi siyamamukela. Yebo. Sithi Jesu uzongikhumbula. Yebo. Mawusufikile embusweni wakho. uJesu khomba kuphi? Namuhla ngizobe lapha eparadise ngiyakhona. Mawuphuma nawakho umphefumulo la. Yebo. Ngizohlangana nawe khona la sizohlangana nawe khona. Sizohlangana eparadise. Ngizobe nginawe eparadise. Ngizovuka nawe. Yebo ngiyakuzwa. Yes. Ngizovuka nawe. Yes. Kwaba seFesu 4 verse 8. Limnandi izwi likaNkulunkulu baba. Liyaphila. Limnandi liyaphila linamandla. Izwi likaNkulunkulu. Kwaba seFesu 4 verse 8. Ake sizwe nje ukuthi kuthiwani la. Ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo. Yebo. Wapha abantu izipho. Yebo. Ake sibambe nje lapho. Abathunjiwe
wathumba abathunjiweyo wapha nabantu izipho. Yep. uJesu wenyuka nabo abakholwayo. Yep. Wanyuka nabo akabashiyanga. Yeah. Laba ayebafice eparadise. Bese siya lapha kumaHebheru 2 verse 14 no verse 15. Engathi nje siwafunda lamavesi siwafunde sinabe kuona bengithi eqaleni baba umfundisi ngizowashiya amanye mhlawumbe ngifunde lilodwa nje ukukhanyisela umlaleli kodwa manje ngibona ngathi abalulekile ukuthi siwafunde ikamelo nekamelo sithola ingqikithi yalo. Yebo. Yebo baba. AmaHebheru 2 verse 14 kuya ku15. 14. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama. Yebo. Naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa onguSathane. Yebo. 15. Abakhululile bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqileni. uJesu ke wabakhulula. Yebo. Umkhululi la kuvezwa inkonzo ke kaJesu ukuthi ukhulula nabantu ababeboshelwe nje ebugqileni ngokufika kwakhe. Asiye kuMathewu 27 verse 51 kuya ku53. Izolokhu ihamba ichaza nje. Ihamba ichaza ikamelo nekamelo. Sisalelwa amakamelo amathathu. Sikunumber 2 manje embukelwe Quarter to Media ekamelweni lesibili eliphansi esihogweni. Yebo qhubeka. Verse 51. Yes. Oh. Bheka ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili. Sadabuka isihenqo sethempeli. Kusukela phezulu kuze kufike phansi. Yebo. Umhlaba wazamazama. Yebo. Amadwala aqhekezeka. Yebo. 52. Amathuna avuleka. Nakho ke ngithanda futhi umbukelo weQuarter to Media ayinake lento. Yeah. uJesu sephansi eparadisi. Yes. Kunamathuna oMose. Yeah. Kunamathuna oAbraham. Yeah. Kunamathuna oIsaiah. Nabanye ungabala. Angazi ungabala ugcinephi. Abahamba abafa bekholwa. Bengabaprofeti bakaNkuluNkulu abanye babo. Manje kwavuleka amathuna. Yes. Ngoba usekhulula imphefumulo yabo lapho ikade ilinde khona eparadise. Wayikhulula yahlangana nemizimba yabo. Yeah. Qhubeka ke baba. Imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Nakho ke qhubeka nje baba okunye akusadingi ngisho ukuthi ngikuchase sekuyichaza kona. Qhubeka. 53 baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Baphuma emathuneni. Ngiyayithanda lento ukuthi baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Ulanda imphefumulo yabo yabuya yahlangana nemizimba. Yebo. Zasha baphuma. Hey, Baphuma. Yebo. bangena emzimbeni ongcwele. Bangena emzini ongcwele. Yebo. Babonakala kwabaningi. Babonakala kwabaningi. Akubanga into eyimfihlo ukuthi uJesu unqobile ithuna, unqobile iHades. Yep. Wakunqoba ukufa, wabakhipha abaseparadise abalindile. Ngoba bona babevele belinde isikhashana bavuka nabo. Yep. Yebo. Bese kweyokugcina le sigcine ba ku verse 53. Yep. Sesingahlabela phambili. Angazi baba noma ubaba asho mangihamba ngokusheshsha kodwa ngifuna ukuthi ngihambe nombukeli weQuarter to Media. Singakhi phezulu kodwa sikhe nje sijule ezimpandeni zayo ngoba sesiyadlula ke manje siyekameleni lesingaki lesithathu manje. Siyekameleni lesithathu. Yep. Leli kamelo lesithathu ngesiHebheru libizwa ngokuthi Sheol. Sheol. NgesiHebheru ngolimi lweTestament elidala. Bese ukuthi ngesiGreek libizwa ngokuthi Hades. Okusho ukuthi iHades. Yep. Okusho ukuthi iHades. iHades. Abanye mhlawumbe mawubeka ngesizulu iseHades. iHades. Yes. Ilapho ke futhi elinye ikamelo manje esingena kulo sibheke ukuthi ngifuna lamakamelo siwaphenye. Ikamelo ngalinye sivula isicapha sibuke phakathi. Yini la. Ake sibuke ukuthi khonani la eHades sifunde ezwini lenkosi Mathewu 16 verse 18. Ngikuleli phuzu noma mbukeli weQuarter to Media
ngifuna ukuthi ngithi kuwe isihloko engikhulumela phezulu kwaso sithi isihogo sikhona. Yebo. Sikhona isihogo. Ngichaza amakamelo aso njengoba ngichaza nje la nokuthi ulalela ukuthi ikamelo ngalinye khonani kulona. Kwenzakalani kulona. Sizile ngeingelosi. Yes. Sezwa ngemphefumulo yabangcwele iphuma kuvuleka amathuna. Yebo. Sesibheka manje ukuthi iHades khonani la. Yebo qhubeka. Verse 15. Yebo uMathewu 16 uverse 18. Oh 18. Nami ke ngithi kuwe wena unguPetro. Yebo. Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Amasango eHades awayekulahlula. Amasango eHades awayekulahlula. UJesu sekhuluma ngenye indawo esesihogweni. Yes. Esithathu lena manje. Ibizwa ngokuthi iHades. Yep. Asiqhubeke sifunde kuLuka 16 verse 19 kuya ku31. Baba usifundela kahle kakhulu. Siyabonga nje. Ngoba siqonda ukuthi umbukeli asizakale futhi afundiseke, ahlomiseke. Yebo. Yebo. Luka 16 verse 19. Verse 19. Yebo. Isicebi noLazaro isihloko leso. 19. Isihloko sakhona sithi isicebi nobani? noLazaro. noLazaro. Yebo qhubeka iyona impela baba. Kwakukhona umuntu othile onothileyo owayegqoka ezibubende. Yebo. Nezelineni elihle. Yebo. Ezijabulisa imihla ngemihla eTamasa. Wayijabulisa le ndoda imihla ngani? Ngemihla. iTamasa ngoba namhlanje bakhona abantu abayijabulisa kanti bayijabulisa isiphetho sabo sinzima. Yebo qhubeka baba usifundela. 20. Kwakukhona futhi ompofu othile nguLazaro igama lakhe. Yebo. Owayelahliwe ngasesangweni lakhe egcwele izilonda. Yebo ake ngihlukanise ke lokho kumbukeli weQuarter to Media. Yebo. Akusho ukuthi umuntu ma ecebile enezinto eziningi ngeke alibone izulu. Ngiqonda ukuthi ngicaciselela kule ndaba ekhulunywa la. Yes. Uma ekholwa uyolingena izulu. Yebo. Ngoba kungenwa ngoJesu. Yebo. Ezulwini. Akusho futhi ukuthi ompofu ngoba ngompofu bakhe kanti engakholwa bese kuthiwa uyongena ngompofu. Hayi ayisebenzi kanjalo le. Kanjalo yebo. Ayinjalo le. Yebo. Uma empofu kodwa ekholwa uJesu uyongena ngokuba ekholwa uJesu. Yes. Akazoqualify akuyona iqualifying criteria ukuthi umuntu ompofu uzongena ngoba empofu ezulwini ukuthi bese kuthiwa ocebile ngeke angene ngoba ucebile. Cha uzongena ngoba kungenwa ngoJesu. Yebo. Emekholwa uJesu uzongena. Nompofu futhi emekholwa uJesu uzongena. Uma bobabili uma bengakholwa futhi akukho ke esingakusho lapho ngoba kusho ukuthi kungenwa ngoJesu phela ngale. Angenwa ngenye indlela. Yebo. Kufanele kungenwe ngoJesu. Kufanele umuntu ayinikele enkosini uJesu Kristu. Abe umntwana kaNkuluNkulu abe nokuphila okuphakade. Besifunda ke ubaba akayiqedi indaba. Ngiyayizwa. Yebo. Wayicacisa kamnandi. 21. Enxanela ukusuthiswa ngemvuthuluka ewa etafuleni lesicebi. Yebo. Yebo. Kweza nezinja zamkhotha izilonda. 22. Into ebuhlungu yebo. Kwase kuthi wafa ompofu. Ngithanda lento ayiqaphele umbukeli weQuarter to Media ukuthi khona into efikela abantu emhlabeni ewukufa. Yebo. Kukhona ukufa. Noma umuntu angakuphika kukhona nakho. Yebo, nakho. Isihogo sikhona nokufa futhi kukhona. Yes. Kuthiwa ke wafa onjani? Ompofu. Qhubeka. Wathwalwa izingelosi. Ngiyayithanda lento ukuthi ilift yakhe necash lakhe kwaba zingelosi. Wathwalwa zingelosi. Kuba mpofu kwakhe akumvimbanga ukuthi athwalwe zingelosi ngoba uyakholwa usaba uNkulunkulu. Yebo. Yebo qhubeka. Wasiwa esifubeni sikaAbrahama. Wasiwa esifubeni sikaAbrahama yebo. Nesicebi safa. Hawu kanti nomuntu ocebile naye wafa futhi nabo bayafa. Nesicebi naso sashona khona lapha. Yebo. Safa naso. Yebo. Yebo. Sembelwa. Hayibo naso bamba abantu
Yebo Sembelo, ngiyathanda lama details ukuthi kwenzakalani naso safa saphinda senziwa njani Sembelo. Kwambiwa nakhona kwathi 6 feet phansi. Yes. Yebo qhubeka baba. 23 sesise high days Nanso ke indaba. Ngifuna sibheke ukuthi sitholakala sesikuphi. Sona. uLazarus utholakale esifubeni sikabani sika-Abraham ngale eparadise. uAbraham useparadise phela. Sitholakala sesifubeni sika-Abraham. Kodwa isicebi sona esingakholwanga sicacise lokho sithola singale kwelinye ikamelo elibizwa ngokuthi yini iHades. Yebo qhubeka. Saphakamisa amehlo aso. Yebo. Sisebuhlungwini. Sesisebuhlungwini. Sambona ngithi kade sitamasa yonke into kuyalena kungekho kancane kungekho nokuncane ukusaba uNkulunkulu. Sesisebuhlungwini manje asiqhubeka. Sambona uAbrahama ekude. Sambone kude. Angithi sibuka ngale ngaphesheya kulela kabele elingalena. Siyambona uAbrahama masiphakamisa ikhanda. Nangu uAbrahama ngale eparadise la ekhona. Yebo uLazarus nanga ngale esifubeni njalo sika-Abraham. Yebo qhubeka. NoLazarus esifubeni sakhe. Yebo. 24 samemeza sathi baba uAbrahama ngihawukele. Simemeza sengapha sona kuphi eHades. Simemeza umuntu ongale. Yebo qhubeka. Uthume uLazarus agcobhoze isihloko somunwe wakhe emanzini. Hawu lo Lazarus kade singamnakile simdlula siphuma singena simthela ngeyintuli. Manje sekuyena futhi esimfunayo. Yebo qhubeka. Aphozise ulimi lwami ngokuba ngiyahlushwa kuleli langabi. Ngiyahlushwa kuleli langabi. Yebo. iHades. Yebo qhubeka. 25 Kepha uAbrahama wathi ndodana khumbula ukuba wamukela okuhle kwakho usesekuphileni noLazarus kanjalo okubi. Kodwa manje uyaduduzwa yena lapha wena uyahlushwa. 26 Yebo. Nangaphezulu kwakho konke lokho kubekiwe umhosha omkhulu phakathi kwethu. Kube umhosha kulamakamela okwazi ukweqela ngale. Yebo qhubeka. Phakathi kwethu nani ukuba abafuna ukusuka lapha bayekini bengekwenze. Ngeke kwenzeke. Yebo. Nabalapho bangaweleli kithi. Yebo. 27 Sase sithi njalo ngiyakucela baba ukuba umthumele endlini kaBaba. Yebo. Ngokuba nginabafowethu abayisihlanu. Hawu sikhumbule emhlabeni ukuthi khona ihlobo eyisemhlabeni ezingazi ukuthi njengoba umngcwaba omkhulu kangaka nje sikuphi la sikhona. Sikhumbule emhlabeni. Yebo qhubeka. Ukuze afakaze kubo bangeze nabo kule ndawo yobuhlungu. Afakaze kubo ukuze nabo bangezi la. Yebo. Yebo. 29 Kepha uAbrahama wathi banomose nabaprofeti abezwe bona. Yebo. Abezwe nansi kota to meet ikhuluma. Liyashunyayelwa izwi. Abamukela abantu basizakala. Qhubeka. 30 Sathi ke cha baba Abrahama kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo bayokuphenduka. 31 Kepha wathi kuso uma bengalaleli uMose nabaprofeti kabayi kuvunyiswa noma kuvuka umuntu kwabafileyo. Hayi. Ngenye indlela uthi uAbrahama khohlwa wena. Ilabo abantu abangaphandle ngoba nawe kade utamasa nje nabo basaqhubeka lawo ugcine khona. Bakubenza lokho nawo ukwenza. Yebo. Noma ngingavuka umunye la kwabafileyo ngeke baze baphenduka. Ngeke baze baphenduka. Ngifuna ukuthi ke ngicacise ke le ndaba yala eHades ukuthi leli Hades leli istokisi lesi esigcina imphefumulo. Imphefumulo yabantu abafe bengakholwa. Yebo. Ngoba umuntu icala lakhe mali ngakathethwa uyafakwe kuphi esitokisini. Yebo. Ngenye indlela istokisi esikhona la esihogweni. Uyakhumbula ukuthi lapha sikhulume ngengelosi eyisestokisini. Yebo.
imphefumulo yoAbrahama yayigcinwe paradise. Lana ke imphefumulo yomuntu oshona engakholwa igcinwa kuphi? eHades. eHades igcinwa eHades ngoba ulindelwe usuku lokwahlulelwa, usuku lokwahlulelwa. Manje ke lana okusempeleni iHades liseduze lihlukene lisondelene nechibi lomlilo. Ngenye indlela umlilo ovutha ngala yiwo lo isicebe esuzwayo ubhayela ukuthi ma ubhayela ushisa la angithi nje umlilo ngale uyichibi lomlilo kuvutha umlilo unobhayela. La stoke khona kubhlungu kwakhona kuyashisa kwakhona kumlilo kwakhona noma ngesiyo umlilo wechibi lomlilo kodwa sizwa into eyenzeka into engale ukuthi ushisa la sekhona. Yebo. Asifunde futhi incwadi kaPetro wokuqala chapter 3 verse 19 kuya ku20. Ijulile le ndaba baba umfundisi uShabango nombukeli weKhotha to Media umlale umbukeli weKhotha to Media ukuthi ngempela ikhona lento. Yebo. Isezwini likaNkuluNkulu. Yebo. uPetro wokuqala isahluko sesithathu uverse 19 kuya ku20 ake sizwe ukuthi ithini. ehamba ngawo ukushumayeza omoya abasekuboshweni. Wayeshumayeza omoya abasekuboshweni. Yebo. Kukhulunywa ngobani la? uJesu. Yebo qhubeka. 20 abakade bengalaleli. Abekade bengalaleli. Lapho ukubekezela kaNkuluNkulu kubalindele ezinsukwini zikaNowa umkhumbi usakhiwa. uJesu washumayela la eHades. Yebo. Emphefumulo enjani? Eboshiwe. Yes. Lisho njalo izwi kaNkuluNkulu. Yebo. Lithi eboshiwe. Ngoba kunesitokisi la imphefumulo yabantu igcinwa khona la eHades. Yebo. Ilendele ukwahlulelwa. Ngifisa ukuthi ke manje sihlabele phambili sekusela amakamela amangaki? Amabili. Sekusele ikamelo lesibili. Ngiqedelele leli verse nje u20 ngoqedele. Ngicela ubaba uqedele. Abasidiswa ngawo abayingcosana. Okungukuthi abayishagalombili ngawo amanzi. Yebo. Ake sidluleke manje. Sibuke futhi esinye isitokisi. Sesingena ekamelweni lika 4 lika number 4. Yebo. Isitokisi esibizwa ngokuthi iAbyss. iAbyss. Esinye isitokisi esikhona esikhogweni. Yebo. Noma the bottomless pit. Umgodi ongenamkhawulo. Umgodi ongeke ukwazi ukukala ukuthi ugcina kuphi. Ubizwa ngokuthi the bottomless pit. Yebo. iAbyss. Khona kulesi sitokisi lesi esizofunda ngaso la. Nakhona kukhona imimoya yamadimoni evalelwe khona. Nakhona kusesihogweni. Ngoba ngeke lemimoya ifakwe lapha eHades akuyona imimoya yabantu ngeke ixubane nemphefumulo yabantu laba abatokiswe la njengesicebi la sitoke khona sizwa ukusha kodwa kuhlukanisiwe ukuthi la madimoni lezi ingelosi lezi ezona naso futhi kodwa olunye uhlobo lolu olona ngesikhathi esithile kwase kwakhiwa ibottomless pit. Yebo. Ukuthi zigcinwe la kulesi sitokisi. Ake sifundeke kuLuka 8 verse 26 kuya ku31. Amadimoni la isitokisi lesemoya yamadimoni okusempeleni. Sithe ukuhluka kunalesa seyingelosi lapha phezulu. Yebo. Akufani ncamashi. Yebo Luka 8 verse 26 kuya ku31. Ukukhishwa kwamadimoni ihloko. Isitokisi lesamadimoni ngifuna umbukeli weKhotha to Media aqonde manje akusafani nalesa seyingelosi. Lesa samadimoni. Yebo qhubeka. 26 bafika ngomkhumbi ezweni laseGerasa elibhekene neGalile.
esephumele emhlabathini kwamhlangabeza indoda ethile yomuzi eyayinamadimoni. Yayinamadimoni, yebo. Kwase kuyisikhathi eside ingembathi ingubo, ingahlala endlini kodwa emathuneni. 28. Isimbona uJesu yadazuluka yawa phansi phambi kwakhe yathi ngezwi elikhulu, nginamsebenzi muni nawe Jesu, ndodana kaNkulunkulu ophezukonke. Ngiyakuncenga ungangihluphi. 29. Ngokuba wayala umoya ongcolileyo ukuba aphume kulowo muntu, ngokuba wayesembambe kaningi. Walindwa eboshwe ngawozankosi nangamaketanga ezinyawo, kepha wathi esegqabule izibopho waqhutshelwa idemoni ehlane. Yebo. 30. uJesu wambuza wathi, ungubani igama lakho? Wathi, uLegiyona. Ngokuthi nguLegiyoni, yebo. Ngokuba amadimoni amaningi ayengene kuye. Amncenga ukuba angawayali ukuya kwalasha. Nakho-ke le ndawo le bottomless pit le amadimoni ayayazi istokisi istokisi samadimoni ikwalasha la. Yebo. Amadimoni acela kuJesu ukuthi angawayisi kuphi kwalasha, angawayisi kule bottomless pit ngoba yazi ukuthi mewakhipha la uzowakhomba la ekufanele aye khona. Uzowakhomba kulomgodi ongenamkhawulo, kulomgodi oshonayo, kulomgedi omnyama. Yebo. Lapho kugcinwe khona amadimoni. Yebo. La kugcinwe khona imimoya yamadimoni. Baba umfundisi uShabangu, angazi ubaba uyayibona ukuthi ihlukile, isitoki sengelosi sihlukile lesi samadimoni. Yebo, ngiyazwa. Yes. All right. Siphinde futhi sifunde incwadi yesambulo izwi likaNkulunkulu. Uma ulokhu ulifunda iye indaba ikhanya ilokhu icaca. Isambulo 9 uverse 1 kuya ku3. Ngicela ubaba asifundele. Ihloko sakhona ingelosi yesihlanu iyabetha icilongo. Yebo. Verse 1. Ingelosi yesihlanu yayisibetha, ngase ngibona inkanyezi vele ezulwini. Iwela emhlabeni, yanikwa isihluthulelo somgodi wakwalasha. Ingelosi le yanikwa isihluthulelo. Yanika isihluthulelo somgodi wakwalasha ukuthi mayifika kwalasha ifike ivale. Yebo. Lo mgodi lo ifike ukhiye. Yebo. Ishaya ingedi. Inuka isihluthulelo somgodi wakwalasha. Yebo. Okay. Bottomless pit. Igumbi le ikamelo leli elisesihogweni. Yebo, qhubeka. Verse 2. Yayisivula umgodi wakwalasha. Yawuvula umgodi wakwalasha, yebo. Kwenyuka umusi emgodini. Kwanyuka umusi. Kusho ukuthi ifike iphethe isihluthulelo nje kanti iyovula. Yafika yavula. Kaze kwakuvalwa isikhathi esingakanani. Yawuvula lo mgodi lo. Kwanyuka umusi. Yebo, qhubeka baba. Njengomusi weziko elikhulu. Yebo. Kwafiphazwa ilanga nomkhathi ngomusi womgodi. Yebo. 3. Kwaphuma isikhonyane emsini, seza emhlabeni, sanikwa amandla njengamandla abanawo ofezela bomhlaba. 4. Yebo. Ake sigcine nje kuverse 3. Awufunde uverse 11 khona lapho futhi. Ithi kuverse 11 sinenkosi phezukwaso. Ingelosi yakwalasha. Ingelosi yakwalasha. Ingelosi yakwi-bottomless pit. Yebo, ake siye futhi isambulo 11 verse 7. 11 verse 7 ngifisa siloke siyithatha nje kancane. Yebo. Kuyakuthi sebebuqedile ubufakazi babo. Isambulo 11 verse 7. Yebo, qhubeka. Yebo. Isilo esiphuma kwalasha siyakulwa nabo. Isilo esiphuma kuphi? Kwalasha. Siphuma kule bottomless pit. Yebo, qhubeka. Sibanqobe, sibabulale. Ake sifunde isambulo 17 verse 8. Yebo, qhubeka. Ikhathi zokugcina lezi ibandla lobe selahlwithwa kudala
selahamba ibandla lenkosi uJesu Kristu. Qhubeka verse isambulo 17 verse 8 baba. Isilo owasibonayo sasikhona. Yebo. Asesekho. Kepha sesiza kwenyuka siphuma kwalasha. Siphuma kuphi lesi silo na? Kwalasha. Siphuma kwalasha. Yebo, qhubeka. Siye ekubhujisweni nabakhileyo emhlabeni bayakumangala. Siye ekubhujisweni. Yebo. Labo abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila. Naba abasemhlabeni bayomangala. Labo amagama abo angalotshwanga encwadini yani Yokuphila. Angithi la sikhuluma ngesikhathi ibandla selahlwithwa. Yebo. Khona abasemhlabeni abasele abangahlithwanga ngoba uJesu uzofika landa ibandla lakhe. Yebo. Yibo laba bazomangala. Yibo laba bazomangala. Bese kuba siphinde sihlabele phambili isambulo 20 uverse 1 kuya kuverse 3. Verse 1 hloko kuboshwa kaSathane. Yebo. Ngase ngibona ingelosi yehla ezulwini iphethe isihluthulelo sakwalasha Iphethe isihluthulelo sakwalasha sakhona la kulesi stokisi. neketanga elikhulu ngesandla sakhe. Neketanga elikhulu yebo. 2 Yambamba uDrago. Yambamba uDrago. Akakhumbula umlaleli sike safundisa la ngamagama kaSathane. Yebo. Ngithabe u19 umfundisi. Yebo impela. Kusho ukuthi elinye lawo ubizwa ngokuthi ubani? uDrago. Yamdumela ke ingelosi le yambamba uDrago. uSathane lokukhulunywa ngaye mbukeli weKhotha Media. Amen. Inyoka endala ongumhlebi noSathane. Yebo. Yambopha iminyaka eyinkulungwane. Wagwetshwa 1000 years. Yes. uSathane wagwetshwa umnyaka. Yebo. 3 Yamphonsa ke kwalasha yamvalela phakathi. Yamphonsa kwalasha, yamphonsa kulomgodo omnyama, yavala. Yebo. Yavala ngaphezulu. Uzohlala kulomgodo omnyama iminyaka emingaki? 1000 years. 1000 years. Yebo. Kulobu bumnyama lo behlezi kubo nje. Yebo. Sesiyadlula ke kuleli gumbi lesine. Ikamelo lesine lo number 4. Sesiye ekamelweni lokugcina manje ichibi lomlilo, isibabuli. Umlilo ongacemeki. La impethu yakhona ingafi. Sifuna ukuthi sifike lapho akukuza ukuthi kwenzakalani ke lapho echibini lomlilo. Yebo. Asifundeni isambulo 20 verse 6. Ithi ukuvuka kokuqala umbuso weminyaka eyinkulungwane verse 6. Yebo. Ubusisiwe ungcwele ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Ukuvuka kokuqala yilabo abakholwayo asebadlule emhlabeni abayovuka ekuvukeni kokuqala. Yebo. Yebo. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Ukufa kwesibili akunamandla. Kepha bayakuba ngabapristi bakaNkuluNkulu nabakaKristu. Yebo. Babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. Asifunde uverse 11 kuya ku15 khona lapho nje. NoSathane owazidukisayo waphonswa echibini lomlilo nesibabule. Nakho ke uSathane owadukisa abantu egcineni naye angithi siyakhumbula ukuthi ugcine egqunywe lapha esitokisini. Ugcine evalelwe lapha kwalasha emgodini. Hayi ukuthi sekukuphela kwendaba lapho usahlala u1000 years. Usazophuma la kwayena ayophonswa ngale manje echibini lomlilo. Yebo. Yebo. Lapho kukhona isilo nomprofeti wamanga. Yebo. Ziyakuhlushwa imini nobusuku kuze kube phakade naphakade. Phakade naphakade ke manje la ichibini lomlilo akusekho ukuphuma sebehlulelwa abantu wonke umuntu ongena echibini lomlilo sekuyinguna phakade. uSathane usehlulelwa ufakwa la manje inguna phakade. Asifunde isambulo 21 verse 8. Verse 8. Yebo. Kepha amagwala nabangakholwayo
nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. Yazi yabuhlungu le ndaba mfundisi. Kakhulu. Simele silishumayele ivangeli ngempela. Yebo. Ukuze kungabi bikho umuntu oyolahlwa ajeze ahlulelwe ngalendlela. Hey, yebo. Egcineni agcine esehlulelwa ngalendlela. Yebo. Ngoba uJesu weze emhlabeni ukuze abantu bakholwe. Yes. Abantu basindiswe. Bangangeni kulolu gibe lolu. Yebo. Bangahlangabezani ngelinye ilanga naloku kwahlulelwa okuyobe sekuhlulelwa ngakho la. Asiye futhi kwisambulo 22 verse 15. Verse 15 ngaphandle kukhona izinja. Awu ngaphandle kukhona izinja. Yebo qhubeka. Nabathakathi. Awu Nezifebe. Yebo. Nababulali. Yebo. Nabakhonza izithombe. Yebo. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Yebo. Inzima ke lena ngoba kukhulunywa la ngeyigaba noma ngezinto khulunywa ngesono okusempeleni. Yebo. Ukuthi isono singaphandle abangaphandle yilabo abenza lezi zinto. Yebo. Abenza ukona abangaphandle kombuso kaNkuluNkulu ingakho kuthiwa ngaphandle. Yes. Thina sikholwa inkosi uJesu Kristu nokholwa inkosi uJesu Kristu umbukeli wequarter to meter ungaphakathi embusweni kaNkuluNkulu. Kodwa futhi bakhona abangaphandle. Yebo. Nezihlobo zethu ezinye zikhona ezingaphandle. Kunjalo. Kodwa okuyobangenisa laphakathi ukukholwa uJesu. Yes. Ingakho egcineni nje sesigcina mfundisi uShabango nombukeli wequarter to media bese kuyikamelo lokugcina leli. Yebo. Elo number 5. Ichibi lomlilo. Yebo. La sifunde khona noJesu futhi uyafundisa kwenye indawo ngithi kuMark la ethi kungcono ukuthi umuntu anqume isandla sakhe masimkhubekisa kunokuthi ahlulelwa ngene echibini lomlilo. Yebo. Lapho kukhona ukufa, lapho kukhona ukusha nempethu yakhona ingafi exwayisa ukuthi umuntu nomuntu akalungisa indaba yakhe. Angaqhubeki nokona. Kodwa ayilungisi alungisa indaba yakhe ngokwamukela uJesu. Yebo. Namhlanje ke mfundisi uShabango. Yebo. Ilokhu uNkulunkulu abetha ngizokukhanyisa noma ngizokudlulisela kumbukeli wequarter to media ukuthi isihogo sekhona. Yebo. Futhi kuneyindawo ezihlukehlukene la ekugcinwe khona ingelosi kwaku abangcwele ababese paradise abaphuma ngoba babefe bekholwa kukhona umgodi wakalasha kukhona ichibi lomlilo kukhona iTartarus. Zonke lezi indawo yitokisi ezihlukehlukene kodwa ijudgment noma ukwahlulelwa kokugcina isigwebo sithi ichibi lomlilo elilandelayo. Ichibi lomlilo elilandelayo. Yebo. Wayiveza mfundisi wayiveza nje futhi iyezwakala. Uma ngikulalela kahle uzongicorrect uma ngabe ukuthi ngirong. Yebo baba. uJesu uma ngabe ebeka indaba yesicebi noLazaro. Yebo. Omunye usesifubeni sika Abrahama iparadise uLazaro. Yebo usesifubeni sika Abrahama yes. Ungapha isicebi sona sisehayidesi. Sibuka ngale ngaphesheya. Yebo. Uyiletha le ndaba ingoba vele njengoba usho vele bekade besagciniwe for meantime lapha eparadise Abraham no Lazaro is a temporary abode indawo yokuhlala isikhashana until kuze kufika uJesu. Yebo. Sewafika ke manje. Wafika kuJesu waphuma nabo ke. Yebo. Yasala kumgodi lo ikamela elingasenalutho li-empty. Wanyuka nabo. Akusekho umuntu manje
othi mayidlula emhlabeni umphefumulo wakhe uye eparadise akusekho umuntu oyalapha ngoba uJesu sewafika wavuka nabo waze wamasha nabo eJerusalem angathi kwashawa iGrand March angazi yebo wahamba nabo eJerusalem bababona abantu nabanye hawu napo Mose napo Abrahama napo osibanibani ababe sabakhumbula ukuthi hawu nampa ananga amaqhawe enkolo ngoba kumnandi lapho ukukholwa ukuthi egcineni kunomvuzo omuhle kunomvuzo omuhle ukholwa inkosi uJesu Kristu yebo bese kuzothi ngapha Hades namanje odlula emhlabeni manje uyakhona isitokisi ngoba singathi futhi trial isitokisi agcinwa kusona yebo ngoba akakahlulelwa yebo akakalahlwa ngamacala akhe yebo ayikho indlela yokuthi agwetshwe anikezwe isigwebo akakanikezwe isigwebo yebo kodwa isigwebo sizofika sona yes mhla sifika isigwebo vele sizomlahla ngoba njengoba elana eHades ukutoka kwakhe la vele sekulindele ukuthi kufike ahlulelwe ngezono zakhe esevezelwa zona zonke yebo ukuthi ukuzubelana nje ngoba lokhu nalokhu ngaleyo ndlela akuthethelelwanga akubanga akalisebenzisanga ithuba lokuthi amukela uJesu sithethelelwe lezi zono lezi yebo ingakho elana kusho ukuthi icala ke liyakulahla bese ke kuba ichibi ke lomlilo okusho ukuthi sekuyi life sentence ngibeke kanjalo mhlambe ngolimi oluzwakalayo umbukelo weKotathu Media angaliqonda ukuthi lapho ngale chibini lomlilo seku life yebo life sentence ngicela ukubuza lesi question nje ngicela ungivumele impela khona ngifuna ukucaciseleke ngiyazi asifuni ukusala kulombuzo okhona ofanele ubuzwe yebo baba kukhona abathi sebake baboniswa esihogweni yebo babona nozibani sebebabala ke laba abafamous esibaziyo yebo balapha bayasha yebo basuke bebona bathi bababona esihogweni bayasha yebo impela bababona ichibini lomlilo bathi esihogweni bavele bathi esihogweni bengabe besacacisa ukuthi ichibi angithi futhi manje yabona nje obusuletha lama room lawa noma lama kamera yebo ba usungiphenye understanding manje ukuthi kahle kahle kubeke kanjena la kodwa manje bona bathi bambonile uzubani ulapha ya uyasha omunye azathi futhi mina ngaze ngaboniswa mhlawumbe uma wami ngoba washone engakholwa ngambona impela ulapha uyasha uyakhala kuyalilwa lapha kusho ukuthi phela lapho isechibini lomlilo ngenye indlela mayethu ukhona lapha kuyalilwa lapha yebo noma futhi kungaba khona eHades mhlawumbe ngibukele ukuthi ngoba nasi isicebi naso uyakhumbula isicebi ukuthi la eduze kwechibi lomlilo khona iHades naso besikhalasela yes sikhalasela esitokisini Yeah. ngikholwa ukuthi maku ukuthi umbono loyo ngempela ovumelana nezwi futhi likaNkulunkulu leli silifundile kusuke kuseHades. Yeah. Mabethu makukhona wabona umbono njalo. Yebo. Nokuthi bayakhala nakhona eHades kukhona ukukhala. Yebo. Ngoba isitoki sasemnandi naso siseduze kwechibi lomlilo. Yebo. Simlungiselela umuntu ukuthi mayiphuma la uzongena ngalini. Hayi bekuyilokho. Ngibonga kakhulu umcaciseleka kuleyo party leyo ukuthi kumeke kanjani bathi ke cha uvezile futhi wayiveza ngamavesi thina sayisithathe sayisofunde Hades sifunde Sheol sifunde yabona lamagama wonke nje siwathathe as if ama meaning are different but onke achaza nje just one. Yes. Kuhluka ama division. Yes. Isihogo ngizothi sifana nani? Sifana nendlu. Mhlawumbe umbukeli ukumbeka esithombeni. Sifana nendlu ewu5 room. Yebo kanjalo. 5 room. Kukhona ikheshi la kukhona kanjalo amakamela ahlukehlukene. Anemsebenzi yawo lamakamelo. Anamakamelo. Ono launch
khona sitting room khona uyabona kanjalo khona ikhishi uyabona zonke lezo zinto ukumbeka nje sithombeni umbukeli weQuarter to Media ukuthi isikhoko masikhuluma ngesikhoko sifana nokuthi sikhuluma ngendlu ephansi ehlukahlukene enama division kodwa ngeke sithi nje iTartarus iyodwa isikhoko esiphelele kodwa yelinye ikamela elikuphi esikhogweni kanjalo neParadise ikamela lali lapha phansi kodwa lona elihlukile ngoba lali ikamelo eligcine imphefumulo yabangcwele uJesu engakafiki nansi iSheol neHades nako indawo esitoki semphefumulo ephuma abantu bengakamamukeli uJesu Kristu neAbyss nakhona futhi khona okwenzakalayo neGehena ichibi lomlilo akukenzeki lutho ke la kusempeleni ngokwemphefumulo yabantu ngiyakubona mhlawumbe okwengelosi naloko okuchazwayo la ezweni likaNkulunkulu esikufundile ukuthi ke noSathane naye waphonswa echibini lomlilo ngoba incwadi yesambulo ikhuluma ngezinto ezenzekile nezinto ezenzakalayo nanezinto ezisazokwenzeka kufanele sibe naleyo understanding masifunda incwadi yesambulo ngakhuluma ngento ukuthi kwenzeka ukuthi kodwa kushiwo ngesiphetho ukuthi naku vele okuzokwenzeka naku okuzokwenzeka njengoba uSathane njengamanje yena akakavalelwa lapha emgodini omnyama kodwa usazovalelwa usazovalelwa amadimoni lawa ayekhishwa kulo owayengenwe amadimoni lama uLegion njengoba ecela ukuthi singayi lapha singayi kwalasha ungasizwalashe ima esazoya khona kahle kahle ima esazoya khona kodwa manje awafuni ukuyophonswa emgodini wakalashe emgodini omnyama ngaphambi kwesikhathi ngaphambi kwesikhathi awafuni ngenye indlela ancenga uJesu ukuthi ungasheshe usise lapha futhi nawe ayazi ipain yokuya lapha ungasheshe usise lapha kodwa ayazi wona vele ukuthi azogcina khona kodwa awume kancane hayi no kuzwakele yazi wachaza ngenye indlela ebengayilindelanga but sayibonga inkosi ngokwambula lezi imfihlaka lezingaka futhi nakho kusezweni asikwazi ukuthi singakuphikisa kunjalo ba uyawaphendula nje eminye imibuzo ebenginayo nami cha siyabonga kakhulu hey sizwile bangcwele sonke simamele sithule siyezwa nje yabona ke impela uma ngaba umamukelanga uJesu sewuyezwa ke isiphetho especially uma ngabe uthi ngisacabanga ngisalindile ngisabheka nje ngisachuza ngabe na show uvela uhambe emhlabeni ungakabi na show uvela udlule uyasizwa ke isiphetho ukuthi sithini isiphetho sakhona isibi ngcono nje ulalele labo Abraham anothi Abraham oMose nabaprofeti njengoba nje washo uAbraham ukuthi bakhona oMose bakhona abashumayelayo futhi bakhona abashumayelayo bamamele ikhona iQuarter to Media especially uma ngabe kula encwadini ezwini iBhayibheli uma kulapho kuliqiniso thatha uJesu isikhathi sisasekhona uphelele nje kuyena and save yourself kuleya ndawo ngempela sikhona isihogo ngempela futhi kukhona ukufa cha nami ngivumelana nawe mfundisi kukhona ngempela nakho siqeda kufunda eBhayibhelini mhlawumbe amazwi akho awukugcina kanjalo futhi nama contact ngiyazi ababukeli bazwajabulela ngibonga kakhulu ngizolokho ngibonga nje baba ngoba okwami ngempela inhliziyo yami igcwele ukubonga amen ukuthi kube nale platform kaQuarter to Media iTV podcast ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu futhi ngibonga ngiphezi ngoba lokhu uNkulunkulu abekubekile enhlizweni yami nalokho uNkulunkulu afuna ukuthi ngikudlulise ngikudlulisile baba umfundisi futhi ngiyengikhuleke ukuthi mangidlulisa izwi likaNkulunkulu ngingagodli lutho kodwa ngikudlulise kunje ngoba kunjalo ukuze umbukeli weQuarter to Media
athi ma ekwamukela ngoba injongo ukuthi akwamukele okusempeleni yebo kodwa asizakale impilo yakhe ayibone ukuthi impilo yami ukube ngabe wawungekho Quarter to Media TV podcast yebo ingabe mhlambe seyabhubha noma ngabe seyaphelelezeni kodwa ngenxa yokuthi imbukeli weQuarter to Media yebo kunale podcast ukutholile lokhu uNkulunkulu abefuna ukuthi ukuthole yebo umbuzo ke sengigcina wenzani ngalokho osukuzwile yebo isiphi isinqumo sithathayo ngalokho osukuzwile osekufundiwe ezwini likaNkulunkulu ngoba sikhuluma ngala ingqondo yomuntu kodwa sithathe ezwini likaNkulunkulu sakufundela izwi likaNkulunkulu salikhuluma linjengoba linjalo izwi likaNkulunkulu sangalixubanisa nalutho yebo ngakho ke mbukeli weQuarter to Media ngifisa ukuthi ngithi kuwe kuthathe kuzokuphilisa ngakuthatha nami kwangiphilisa yo egcineni ngifisa ukukushiyela inombolo yami yocingo yebo mhlawumbe unesifiso somkhuleko ucela umkhuleko noma unenkinga noma ngabe yiluphi uhlobo lenkinga empilweni yebo ucela umthandazo noma unesifiso sokuthi ayi ngizwile mfundisi kodwa manje ngicela ungisize ungiholele kwamukeleni uJesu Yebo. abe inkosi nomsindisi empilweni yami amen ngithi ke kuwe ungafona ungifonele yebo ku 0733 8 56754 kuma social media yebo ku TikTok ngiyatholakala khona na ku Facebook ubhala nje uthi Dynamite Gospel Outreach and then usuyakwazi ke ukubona lapho uthole ezinye izinkonzo njengoba ngichazile naseqaleni ukuthi ziyatholakala izinkonzo kulamabandla asuke engimemile ezi ulimi lwesingisi ziyatholakala nezesizulu ziyatholakala noma kungafani sisuke senze outreach uyakwazi ukuthola mhlambe la senza khona inkonzo ethile yabantwana noma senze outreach lapho sikhuluma khona ngolimi lwesizulu yebo ngaleyo ndlela ngiqonda ukuthi ke mbukeli weQuarter to Media khululeka uNkulunkulu uyasebenzisa ngalokho ukuhlangabeza isidingo sakho uma kukhona okudingayo ukusizakala empilweni yakhe ikakhulukazi empilweni yakomoya ube umntwana kaNkulunkulu yebo ngiyabonga ukuvalelisa kwami ngithi kuwe inkosi ibe nawe uNkulunkulu akubusisa oh siyabonga kakhulu hey savele sathola i-exclusive Bible study uyabona le exclusive ngempela ngaze ngithole before savele sayithola nje for free ukuthi wena ozwayo kholwa kuJesu phela nje siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu inkosi igcine inkosi kubusise iqhubeke nje ilokhu ikwandisela ampostoli kwandisele nje impela nje futhi kakhulu uma usaphila nje ilokhu ikwandisela ikunikeze nakho konke okufisayo nasempilweni yakho kuqhubeke kahle futhi siyabonga ngiphinde futhi ngibonge kubabukeli nonke lokhu niqhubeka nilokhu nibukela ngiyazi ukuthi into eyenza lokho intshisakalelo nokulangazelela nothando lukaNkulunkulu anigcina nibusisa nandisele anicwalise futhi nangomoya ongcwele ngiyanibonga nonke nginthanda ngendlela esimangaliso ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo amen.